kusasa la Enigma. Umfule ngophuza ngiphuze empompini ngokuJesu athi akamfuni umuntu aphuze emfuleni ngoba amamemede azombona eze kuye azomrape straight. Yangizwa ke? Jesu athi akafuni isijinja. Jesu athi Bafo, awu nsizwa wakithi. Hayi mfowethu, ubi. Yazi ngeke ngakubheka ngithola uvelaphi mfowethu. Shiya-ke ukuthi ngivelaphi bafa. Ya. Ngiza nodaba olungemnandi neze. Ngilandisa nsizwa wakithi ngilandisa. Bafo ngicathi mhlawumbe sonke siyazi manje ukuthi sekukhona lento ekuthiwa i-protection fee. Ya bafo. Unomqasho i-protection fee. Uyaphefumula i-protection fee. Uyawalker i-protection fee. Bafo nami manje kumele ngikhokhe ngokuhlala kwami la bafo. Noma khona mhlambe uzongisabisa ngento ethize. Bafo angikho-ke lapho. Ya. Nayi la ikhona. Njengoba wazi ubuthakathi ukuthi imdlangile le ndaweni. Mana-ke bafo holapho. La endaweni akho bathakathi. Siyazi ukuthi uyedwa umuntu osiloyayo. Siyazi bafo usuya ngakutshela uyakwazi lolo daba. Bafo ngicela mina ungangifakazisike izinto eziningi ngoba ngiyafika le ndaweni angifuni ukuhambe ngifakaza izinto ngithi kanjani. Engathi uyasaba uyadweda bafo qhubeka nodaba lakho ya. Bafo nayi-ke mina engifuna ukutshela yona. Ya. La leli thimba lami engisebenza nalo sihambe siqoqa i-protection fee. U-500 ikhanda lomuntu. Singena umuzi nomuntu siqoqa u-500. Uma ukhokhela u-500 ngeke uze uphinde uthakathekele endaweni. Usufana nomuntu oyi-waterproof ebuthakathini. Awuthakatheki isidalo. Lalela-ke bafo ngilandisa. Uyabona bafo ngisho ngakuthiwa lelo thimba lakho lihamba nopresident ulamaphosta noma uZuma lo MK. Ngeke ngize ngiyikhiphe leyo mali bafo. Ngeke nje ngize ngiyikhiphe leyo mali khululeka. Yabona ilist la abantu asebekhokhile. Yabona la ku-unpaid. Ya. Ukuzongiphoqa ukuthi ngikubhale la ku-unpaid. Ungamali uxikize nje lapho ungibhale ngeke ngize ngiyenze lonto bafo. Bafo lingozi leli thimba engisebenza nalo. Ngiyacela ukhokhe. Ngisho ngakuthiwa kunjani bafo ngeke ngize ngiyenze lonto ungadlulela phambili bafo. Hayi kulungile bafo. Ngiqhubele phambili ngiyabhala la nsele unpaid insele. Ya. Kulungile bafo ngisangena la kweminye imizwa. Hayi uhambe bafutha usebenze le nto lakho lesibili hayi. Akunankinga noma wayenza i-wallet ya 500. Nazo Khabazela. Ya ngihambe ngiqoqa u-500 ngeyo protection fee emva kwaloko phinde uthakatheke kule ndawo. Hayi i-wallet la ayinankinga uzoyenza nje kule number 073 42 64 971. Danko Khabazela. Hey Nyawo. Ya. Hey mfowethu. Uqhoma usugijima. Hayi mfowethu ngiza nezindaba nje mfowethu ezimnandi ezosiza wonke umuntu le ndaweni. Hawu iza nazo yithi? Mfowethu siyazi sonke ukuthi ubuthakathi buxakile le ndaweni. Hayi umuntu oyedwa. Shiya-ke ukuthi siyamplanelela nabaleka. Shiya-ke nomfowenu nabaleka. Mina kunethimba engisebenza nalo la. Ya ithini plus? Sihambe siqoqa umuzi nomuzi umuntu nomuntu u500 protection ukuthi sibulala usibe. Kahle ngolaka Nyawo. Hawu 500 protection fee yokuthi ugadeke ukuthi ungathakatheki. Hawu sengiqalile ngisaba usibe. Sasiyamkhokhela ke manje usibe ukuthi aqhubeka asibulaleke manje. Asibulaleke manje usibe. Nyawo usubuya kangene kule ndi protection fee le. Ubalo losigadayo. Ithimba leli engisebenza nalo lizimele. Hayi le thimba lakhe ngathi lizobe inkinga ke manje. Sina sinendlela yethu yokudila nosibili. Sinendlela indlela yene ground indaba. Angani wena nomfowenu nabaleka. Hey Nyawo, wena uyakhokha lo 500 noma hayi angukhokha. Thina sinendlela yethu esodila ngayo nosibili. And usibiya ngeke kugcine yena le ndaweni. Sinendlela yethu yokudila nosibili yathi. Unyawo akakhokhile ugolozile. Hawu avela ubhali. Hawu. Hey Sithande. Hey. Hawu hey. Sondela Sithande sikhulume. Awu, ngizala. Sithande angifuni ukulokhana ngichaza into eziningi lento iyashesha ilula. Uyazi ukuthakathi ukuthi ixakile le ndaweni. Manje kunethimba engisebenzisana nalo la sihambe sicollecta into ekuthiwa i-protection fee yokuthi umuntu angathakatheki. Ukhipha imali engango-500 ngenyanga emva kwaloko ube waterproof ebuthakathini. 500 ikhanda lomuntu umuzi nomuzi. Ayibo, mina namaqoqo kami. Usakhumbula nangishiya ngedwa laphana ngabhekana ngqo ngimthakathi enhlambini zamehlo. Sabhekana kanje. Uyimnayi. Angingeni lentini. Namagwala kami mina. Angikhokhi 500 mina. Awufuni ukukhokha la? Angifuni and angukhokhi. 500 kuphela. 500 mali engaka? Hayi. You leaving me with no choice ukuthi ngilifake nawe igama lakho. Sithende unpaid. Uyagoloza. Kulungile.
Keys. Right. Umsala yakhokhile in brackets ukhuluziwe uyayazi kahle ende kuthuma umawazi sorry next Kwenzakalani manje? Hey! Ngizoyikhokha i-protection fee. Unenkwashu noma yini engibambile ngizoyikhokha. Ngizoyikhokha i-protection fee. Yebo ngiyavuma, yebo. Kodwa Nkosi yami. Hayibo! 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 Hawu sayokhokha. Hawu. Sotobe! Hawu sotobe! Sotobe. Zokhokha ngifake lapha ebhukwini Sotobe. Ngifake ebhukwini ngizokhokha Sotobe. Ngizokhokha Sotobe imali encane. umuntu ungenele ebhukwini mase ekhokhile futhi Sotobe, cabanga ukuthi umntwana ukhahlelile. Sibiya mfowethu. Uzobuya futhi angixoxele. Right, ngizokhokha Sotobe. Sibiya mfowethu, insizwa yakithi Sibiya. Nami ngifika. Unyawo lami luyaxhuga lunenkinga. Ngizoyikhokha i-protection fee. Yazi phela mina mengingazi ukuthi sengingaze kube umonakalo omngaka Sibiya. Serious. Hayi isikhathi Sibiya. phela nami anolalela umuntu uma esathunyiwe nje kahle seza ngesihle nina nivele nidelele yabo nje la kubhaliwe umthelo ukhuluzile Phela thina sivele sayithatha nje ubiyatha. unyawo uthe uneplan iplay plan Nginawo 350 ungenile Sotobe. Faka lapho uzobe ngigcwalisele. Hawu Sotobe. Usuku olulodwa phela nginokusuku olulodwa nje. Hey, Sotobe. Hawu ngeke umuntu afele ufetha. Hawu kodwa usixolisele ekomidini usho nje ukuthi uma kaBoy ebuya nje ntambama into engizoyiletha iyona uFafande Ngango we-protection fee. Serious kanje lento. Hawu. lungileke nisheshe niletheke nikhumbule sizophela inyanga nenyanga ezayo sisadinga 500 Igama lelo. Itshela ikomidi leyo ukuthi imali nje sizozikhipha mina nje uncele nje walapha ezansi ngizoyikhipha impela nje Sotobe kuleka mfowethu. uphathisa umfowenu akhuphuke nayo Ngizokwenza njengoba usho ndoda yakithi. Nami unyawo lami nenkinga. alright sakhuluma mina ke manje ithwasela enigma umfule ngophuza ngiphuze empompini ngokujesathi